Namuhla inkonzo yesidlo ngeke sisangena intshumayelweni yosuku ngenxa yesikhathi sizobheka inkonzo yesidlo ezinye zezinto ngiyacabanga uNkulunkulu uzihlela ngendlela yakhe ngamasibomo because ezinye izinto njengako ukukhonza sesibonile kwesinye isikhathi sikhonza ngenjwayelo ngoba sijwayele ukuthi every Sunday kwenzeka okuthile ebese sifuna ukukwenza lokho nala kwisidlo senkosi kunjalo kujwayelekile ukuthi kuyaziwa ukuthi every week or every month or every quarter or once a year depending ukuthi amabandla amaningi enza kanjani kudliwa isidlo senkosi and senziwa noma kuparticipate kuleso sidlo senkonzo noma senkosi as a tick box as something esijwayele ukuyenza kanti inkosi ayifuni ukumama siyenzele izinto ngokujwayele iyafuna inkosi ukuthi inhliziyo zethu nemiqondo yethu nemoya yethu nako konke kwethu kube kulento esiyenzayo ngaleso sikhathi uma ngabe izomnikeza udumo namuhla ke esidleni senkosi kuzoba into enjalo kunezinto ke ezimbala engifisa siyibheke mayelana nesidlo senkosi okokuqala nje ukuthi sivelaphi lesidlo senkosi siyini sivelaphi si-originate kuphi bandla liphi lela vele laziqalela lento yeyisidlo senkosi nathi siqhubeke siyenze okwesibili ukubheka ukuthi lesidlo senkosi obani okumele basenze sibhekelene nobani ngabe sibhekelene nawo wonke umuntu okhona noma kunabantu abathile okumele baparticipate noma babambe iqhaza esidleni senkosi okwesithathu esizobheka ukuthi inama-elements ahlukile lento eyokuqala ukuthi kunale physical action kunale physical aspect kunalento ebambekayo esidleni senkosi oyibamba ngezandla uyibambe ngezandla yini yona leyo okwesine kuba nalento esemqondweni ukuthi yini okumele ibe semqondweni ingqondo yakho uma uparticipate esidleni senkosi fanele ibe kuphi kungabi lento ukuthi ujwayele ngale ndlela enenza ngayo enkonzweni yenu nenza njalo so ujwayele u-expect ukuthi kuzokwenzeka lokhu kwenzeke lokhu kukhona into isidlo noma izwi lenkosi elisifundisa khona ngokuthi ingqondo yakho kumele ibe njani ibe kuphi uma uparticipate noma ubamba iqhaza kulesidlo senkosi kanjalo futhi it's physical ebese iba mental bese nomoya wakho spiritually ukuphi umoya wakho number 1 but okwesibili lesidlo senkosi sona as a whole spiritually sisho ukuthini signify ini uma uyenza lento uthini emkhathini uthini spiritually ngokuyenza lento okugcina sizobheka ubungcwele obukhulu bokuyenza lento nokuyenza ngendlela enobungcwele the sacred holy set apart seriousness is serious lento akuyona into njengoba ujwayele ukuyenza sijwayele siyayenza inobu-seriousness obukhulu obungcwele obu-sacred okumele masiparticipate kulento siyenze njalo asibhekeni-ke kusukela ekuqaleni ukuthi originally ivelaphi lento uma ubheka sinalezi zinto esizibiza ama-synoptic gospels incwadi kaMatthew kaMark kaLuke nekaJohn iy'ncwadi lezi ey'khuluma ngevangeli ezipresenta ivangeli ezipresenta uKristu zonke lezo y'ncwadi zikhuluma into eyodwa uma ubheka-ke esidlweni senkosi uJohane ukhetha ukungakhulumi ngalento yesidlo senkosi laba abanye abathathu uMatthew, Mark noLuke bayakhuluma ngalento yesidlo senkosi futhi yonke into abayikhulumayo iyahambisana iyavumelana nanoma omunye ibuka from elinye iso nomunye ibuka from elinye iliso kepha yonke lento abayibukayo yinto eyakha isithombe nemfundiso efanayo mayelana nesidlo senkosi uma ubheka nje lapha encwadini kaLuke uLuke chapter 22 nizoyifunda nasekhaya ubheka kuLuke chapter 22 ithi lento umsuka i-origin historical emlandweni lento yinto kaKristu
futhi into eyaqalwa uKristu. Ithini lento kimina nawe? Ithi kimina nawe uma sizoparticipate noma sizobamba iqhaza esidlweni senkosi, yazi ukuthi ubamba iqhaza entweni kaKristu. Awubambi iqhaza entweni yebandla thizeni, awubambi iqhaza entweni okujwayelekile ukwenzeka kuyona, ubamba iqhaza entweni kaKristu. Into yaqala uKristu. Uma ubheka kuLuke chapter 22 verse 19, ithi bebehlezi belungisela ukudla ukusidlo sakusihlwa obekade kuyisidlo sephasika bekade bejwayele ukusenza. Uyayibona lento? Bajwayele ukusenza year after year. Bathe bephuma eGibhithe uNkulunkulu wathi njalo ngephasika kumele kwenziwe idina yonke imindeni ibe nalesidlo, hayi lesi esifana nalesi. Kepha idina yakhona kumele kube yile yephasika yokukhumbula uNkulunkulu ebakhipha ezweni laseGibhithe. Bekuyinto beyenziwa yimindeni yonke yakwa-Israyeli futhi njengesizwe sonkana. Bebedla leso sidlo leso sakusihlwa seminyaka ngeminyaka, kepha uKristu wenza into ehlukile. Ukukhombisa ukuthi lento yinto yakhe, yinto eqale uyena, mina nawe masiparticipate kuyona. Asenzi into uIsrael abejwayele ukuyenza therefore nathi sesiyayenza. Senza into ehlukile, asiyenzi ngenjwayelo, siyenza ngendlela kaKristu. Uthi Luke 22 verse 19, uKristu wathabatha isinkwa. Namandliwe etafuleni kuneyibili ogcina wonke, omunye nomunye ufaka isandla athathe lokho akuthathayo, omunye nomunye ufaka isandla aphuze lokho akuphuzayo. In this case kuthe bedla isidlo mhlambe sebeqedile nokusidla isidlo, uKristu wathatha isinkwa. Bekunelofu yesinkwa, uKristu wathatha isinkwa, uyena othethe lesi sinkwa, okuyisinkwa besingadliwa nanoma ubani. Isinkwa bebasidla bonke la etafuleni, kepha yena wasethatha wasenza something draw i-attention kubafundi bakhe ngaleli sinkwa. Akagcinanga nje ngokuthabatha lesinkwa, uthe methabatha lesinkwa wabonga. Akagcinanga ngokusithabatha nokubonga, wasihlephula. Akagcinanga ngokusithabatha wabonga wasihlephula, kepha uthe kusihlephula wasebanikeza bonke abafundi bakhe wangashiya namunye. Lento ikhombisa yena ukuthi this is about him. Akagcinanga ngaloko, wase ekhuluma amazwi, enza iproclamation ngomlomo wakhe, wathi lesi sinkwa siwumzimba wami. Into yami leniyenzayo manje. Lento maniyenza fanele nenze into ekhombisa ukuthi ngingubani. Inhloso yami yokuba nani, inhloso yami yokunibiza konke, ithi lento ngingubani. Ithi lento mebanikeza wathi lesi sinkwa siwumzimba wami. Wangagcina ngaloko, wathi sidleni njalo lesi sinkwa uma nisidla ukuze ningikhumbule. Khumbula uIsrael. Bebathi mabahlele etafuleni every year ngaleyo dina bebekhumbula ukuthi uNkulunkulu wabakhipha njani kwaIsrael. uKristu uthi uma niyenza lento nsuku zonke niyenza ukuba ningikhumbule. Ayigcinanga lapho. Khona manjalo mabeqeda wasethatha isitsha, a cup, esine wine noma esine fruit of the vine, wasiphakamisa. Wasethi lesi sitsha engizonikeza sona, wasidistributa kibo bonke bawu-12. Wathi lesi sitsha siyisivumelwano esisha egazini lami. Ngiyazi ukuthi nijwayele lento njalo maniyenza nibuke emuva ba-Israyeli nenze, kepha ngifuna ni-understand manje ukuthi lento eniyenzayo, lento engininikeza yona, lento enginenzisa yona imayelana nesivumelwane esisha egazini lami.
futhi njengalesinkwa okumele manisidla njalo nimkhumbule naso lesi sitsha the fruit of the vine njalo uma nisiphuza nizosiphuza ukuze nina nikhumbule mina. So lento, it's about Christ. It's not about SDF njalo ngesonto lesibili enyangeni iSDF idla isidlo senkosi. No, this is indlela uNkulunkulu athi iSDF njalo ngosuku lesibili noma ngesonto lesibili enyangeni iSDF must pause kuma programs ayo. iSDF must pause kiyo yonke into ikhumbuze abantwana bakaNkulunkulu ukuthi uKristu ungubani. uKristu wenzeni? uKristu ukwenzeleni? Kusho ukuthini kithina lokho? Funa sijwayele ukwenza izinto ngendlela ejwayelekile ebese iluza iminingi. Ukhumbule ukuluza kwayo iminingi akona nje ukuluza iminingi phakathi kwethu, sizokubona lokho as we go on. Akona nje ukuluza iminingi kuwena as an individual noma njengesonto. Ukuluza iminingi siproclaima into enkulu ezulwini nasemkhathini uma siparticipate kulesidlo. So kusho ukuthi uma usenza nje usenza ngenjwayelo lento uNkulunkulu abekele isidlo ukuthi sibe yona emkhathini, awuyenzi wena, uyazenzela nje into yakho, awuyenzi ngokwendlela kaKristu, because lesi sidlo simayelana noKristu. Ingakho kule ncwadi esifundile namuhla chapter 11 1 Corinthians chapter 11 verse 23 umpostoli Paul uthi lokho engikwenzayo ngikuthole enkosini nami ngikudlulisela kinina, kwenzeni njalo ukuze nimkhumbule, because into kaKristu le. Akuyona nje kuphela into kaKristu, kepha uKristu unikeza umyalelo, i-commandment ukuthi uma kunebandla engayenzi lento iphumile, noma lelo bandla liphumile entandeni kaNkulunkulu, uthi uKristu kwenzeni lokho njalo, as often as you do it. Mhlamba siphoze lapho. Uthi uKristu yenzeni njalo. Akathi yenzeni every day, akathi yenzeni once a week, akathi yenzeni once a month, akathi yenzeni once a quarter, akathi yenzeni twice a year, akathi yenzeni once a year. Kepha umyalela awuthumelayo la uthi akumele kube yinto eningayenzi njalo. Akumele kube yinto eniyenza nje just once in a while. Akumele kube yinto eniyenza ngalendlela ukuthi isiluza iminingi seyijwayelekile ke lento. Into ebalekile ukuthi izikhathi enizikhethayo ukuyenza fanele zikhombise ifrequency yokuzenza, ukuze laba eniyenza kubona nalaba abaparticipate kubona nalaba abangabambi iqhaza kuyona ba understand ukuthi lento iyini, isho ukuthini. Na noma ngakhiphanga umyalelo we-frequency, kepha uthi it must be done often. So abayenza once a week abenzi icala, abayenza once a month abenzi icala, abayenza once in 3 months abenzi icala, kepha okusalayo yinto ekumele yenzeke njalo ukuze abantu ba-understand, because esidlweni kunomyalelo omkhulu womsebenzi kaKristu wensindiso. So uma sizoparticipate esidlweni namuhla, asazi ukuthi yonke into, every fiber in you, ikhumbule ukuthi this ne focus and everything is about uKristu. Uma ngabe uzoparticipate kuyona ingqondo yakho, umphefumulo wakho, umoya wakho, inhliziyo yakho ina noma ngabe yikupho kunye, ngisho noma ngabe kuhle kangakanani, noma ngabe akusona isono, noma ngabe kuhle kangakanani, uma kungekho about uKristu uyazenzela nje. Futhi mawuzenzela nje sizobona namuhla ukuthi kune repercussion.
kunomthelela futhi akuwona umthelela omuhle uma ungayenzi indlela. Okokuqala lo i-origin yalento ekaKristu. Okwesibili ukuthi obani abaparticipate kulento. I-Lord's Supper noma isidlo senkosi isidlo okubamba khona iqhaza abantu abasindisiwe kuphela. Into yabantu abangene kwisivumelwano esisha kuphela. Into yabantu abavume ngomlomo wabo abakholwa enhlizweni yabo ukuthi uJesu Kristu inkosi futhi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo base bethatha impilo yabo yonke bayinikela kuKristu futhi benza konke okusemandleni abo ngokulekelela umoya oyingcwele ukuhamba ngenkambiso nangeindlela zikaKristu. Akuyona futhi into okumele yenziwe privately. Na noma ngabe kuyinto yabantu abasindisiwe, akuyona into eyenzeka quietly, akuyona into eyenzeka secretly. Asibeke kanje, ngalezo ikhathi bekunalento yokuthi isidlo senkosi esabasindisiwe kuphela futhi abanye abantu bengavunyelwe nokuhlanganyela nabantu abasindisiwe uma bona bengasindisiwe, ikakhulukazi ngosuku okuzodliwa ngaso isidlo. Angazi nina laki nina, kepha lento beyenzeka ngalesikhathi saseBhayibhelini, isenzeka kwamanye amabandla namuhla. Mina ngwasePitoli, nePitoli yenzeka lento, bathi kunenkonzo yemfihlo. Bathi kigreke yaSphiri kuba bokhazi uyayazi, yenzeka ebusuku, yenzeka endaweni ethize, akubona bonke abantu abemenyiwe yilabo kuphela abakuleyo group leyo, ngisho nabantu abakhonza kulelo bandla kuyena wonke umuntu ovumelekile. Kunobusikrithi nyana bezinto, akuyona into uKristu ayikhulumayo. Ayikho into ekumele mawubamba iqhaza esidlweni senkosi kube secretive. Into okumele yenzeke obala publicly. Even labo abangasindisiwe bavumelekile ukuthi bahlanganyele nani ebukhoneni benkosi, kepha abavunyelwe ukuthi babambe iqhaza esidlweni senkosi. Kodwa abakwazi ukuvalelwa ngaphandle. Kumele babe khona. Njengoba namuhla mhlawumbe kunabantu abangasindisiwe la, kumele babe khona bayiqonde, bayi-understand lento. Asikwazi ukuthi masekudliwa isidlo bese sithi abaphume bona, kodwa kumele sisho kubona ukuthi njengabantu abangasindisiwe, abangayikhethanga inkosi, abanganikelanga impilo zabo, abayona ingxenye yesivumelwano esisha. Therefore they cannot participate, but they can sit and observe. Akusho mina, kusho izwi lenkosi. Now, akuyona futhi kuphela into ekumele yenzeke publicly, yenziwa abantu abasindisiwe, ingenzelwa emfihlakalweni, yenzeke publicly. Yinto futhi okumele siyenze sisonke ndawonye. Na asichaze lento kuyenza ndawonye. Ithi lento at the face of it, awukwazi ukuthi usindisiwe, wamkele inkosi, mhlabazalwane behlanganyela bonke ukwenza lenkonzo nale proclamation nale worship enkulu kangaka ungabibikho khona. Ngikuthatha phi lo? Cela ungifundele verse 17, 1 Corinthians chapter 11. Cela ungifundele verse 17 somebody. Verse 17. Ngicela nimnikeze imic asifundele lo umuntu ofundayo. Verse 17. Amen. Verse 17. Amen King. Niyamsabotage lo baba ngoba emfushane, amphakamiseni izwi. Verse 17.
Kepha kulezi ziyalo ezilandelayo anginincomi ukuba uma nihlangana anihlanganeli okuhle. No. Kepha okubi. Uma nihlangana. Isizulu sibeka unaso isingisi lapho omunye ayifunde ngesingisi omunye ayifunde ngesizulu. When you come together, uma nihlangana, when you come to into eyenziwa ngenhlanganyelo, awukwazi ukudla isidlo senkosi uwedwa ekhaya. Now, kule chapter uphinda kawu-5 ukuhlanganyela. Now, umuntu mephinda into eyodwa 5 times, ithi lento you must pay attention. Kubalule. Why ayiphinda 5 times lento? Funda futhi verse 17. Kepha kulezi ziyalo ezilandelayo anginincomi ngokuba uma nihlangana anihlanganeli okuhle kepha okubi. Verse 18 uyayiphinda futhi. Ngokuba okokuqala uma nihlangana ebandleni ngizwa ukuthi kukhona ukwehlukana phakathi kwenu. When you come together, ithi lento kuzodliwa isidlo senkosi. You must come together. Verse 17 uthi come together. Verse 18 uthi come together. Funda verse 20. Verse 20. Ngakho ke uma nihlangana ndawonye akusikho ukuba nidle isidlo senkosi. Again, uma nihlangana. Menhlangana, you must make sure manzodla isidlo senkosi, you come together. That's verse 20. Verse 33. Verse 33. Ngakho ke bazalwane bami uma nibuthana ukuba nidle anolindana. Verse 34. Uma omunye elambile makadle ekhaya ukuze ningabuthaneli ukulahlwa. Now, uyayibona uverse 17, uverse 18, uverse 20, uverse 33, uverse 34. Emphasize lento ukuthi manzodliwa isidlo senkosi, you all need to come together. Now when ungayithatha kancane lento, ungayithatha kancane ucaba ukuthi hayi abafundisi bafuna ukuthi nibe senkonzweni kuzogcwala enkonzweni. No, it's not about that. Uma uqhubeka nalezwi lithi njalo mawuparticipate esidlweni senkosi, you proclaim the Lord's death until he comes. Kunentshumayelo enkulu eyenzeka la ezweni, but ikakhulukazi eyenzeka emkhathini, in the principalities. Ethi uKristu wakunqoba ukufa ngale participation yakho esidlweni senkosi. Leli lizwe libusa uSathani, izwi lenkosi lisho njalo. And uSathani mina nawe asikwazi ukumbona ngamehlo because usemkhathini namadimoni akhe awathumela emhlabeni. Njalo makuparticipate kulesi sidlo kushunyayelwe emkhathini ukuthi uKristu wakunqoba ukufa. Amen. And washo uKristu uqobo lakho wathi njalo maniyenza lento, you proclaim my death until I come. So ithi lento awukwazi ukuyenza uwedwa usekhaya, because lempi esibhekane nayo akuyona impi yakho nami, impi yasemkhathini. Therefore fanele sikhombise leyo proclamation, leyo ntshumayelo, leyo force yokuthi nanoma emkhathini bangazama ukucontrol umhlaba, uKristu egcineni wakunqoba ukufa. Isho njalo lento. Amen. So ithi lento mhla kudliwa isidlo wena udecide ukuyihlalela ekhaya, uthi kuKristu lo owakufela, lo wakufaka esivumelwaneni esisha, lo othi shumayela ngami emkhathini, uthi I find someone else who can do it, I've got better things to do. Ingakho makudliwa isidlo noma ungezange enkonzweni ayisho lutho lento kuwena. Lalela, kumele isho lukhulu because lento akuyona into yakho, into kaKristu. Amen. Uyisidalwa sikaKristu, uyena ukuthi izwi lenkosi lithi akukho okudaliwe okungadalwanga uyena. Wabuye futhi waba isidalwa esisha egazini lakhe ngokuthi akufele, ungumuntu kaKristu wena.
Therefore, you owe everything you have to Christ. So uma eti yenza lento kubungikumbule, proclaim my death until I come. Bese wena uti nah, I'll do my spring cleaning. I'll sit at home leashisilanga. Uti ku Christu, I've got better things to do. Find someone else to do that for you. Mhlawumbe you even go further and say, angicelanga mina ukuthi ungifele, wena wangifela. So I don't need to do this for you. Ithi lento fanele ihluphe lento ukuthi uNkulunkulu uthi hlanganyelanani 5 times kuleli verse, 5 times. Fanele ihluphe ithi angikwazi ukungabi bikho. Kuyokwenziwa into enkulu kangaka emkhathini. Encommanded ukuthi ngiyenze, angikwazi ukuhlala ngingayenzi. Ithi lento noma ungenamali yokugibela fonela umfundisi. Ibandla malinemali, ibandla fanele li-withdraw emalini yesonto, ukwazi ukuba khona enkonzweni ngalelo langa. Awukwazi ukulova uthi awunamali. Kepha ibandla linemali ehlele ebhenki engenza umsebenzi wayo. Serious lento bazalwane. Amen. Awukwazi nje ukuthi well, it's one of those days I don't have money, I can't go to church. No, this is not business as usual. This is not business as usual. Usuku olukhulu in the history of humanity into eternity. Lento yokudla kwesidlo. Akuyona into yabantu abangasindisiwe, funda verse 25. Akuyona into yabantu abangasindisiwe. Ngakho ke lo odla lesisinkwa aphuze indebe yenkosi engafanele unecala kuwo umzimba negazi lenkosi. Verse 25 or 26 Lord. Oh, sorry. Ayes? Verse no, it was Verse bani? 27 also. Kanti mfundo verse 25 ngiyaxolisa 25. 26 27. Verse 25. Kanjalo yachabacha nendebe emuva kokudla kwakusihlwa yathi le ndebe isivumelwano esisha egazini lami. Le ndebe isivumelwane esisha egameni lami. Uma ungasindisiwe uyisidalwa sikaNkulunkulu, awuyena umntwana kaNkulunkulu. Akusho mina kusho 1 John. 1 John usho njalo, uJohn chapter 1 usho njalo. Ithi uyisidalwa sikaNkulunkulu, awuyena umntwana kaNkulunkulu, ngoba umntwana kaNkulunkulu yilowo obeke ithemba lakhe kuyena, owamamkela labo banikezwa igunya, i-authority ukuze babizwe ngabantwana bakaNkulunkulu. Uma ungasindisiwe awuyena umntwana kaNkulunkulu, you are not part of the new covenant. Usakuthanda uNkulunkulu by the way, kepha uyona ingxenye yesivumelwano esisha. Futhi bheka verse 26. Bheka verse 26. Ngokuba ngaso sonke isikhathi lapho nidla lesisinkwa niphuza le ndebe nimemezela ukufa kwenkosi ize ibuye. Now, awukwazi ukuthi ungasindisiwe. Ngoba mawudla lesisinkwa, uphuza lesisitsha, ushumayela into oyikholwayo, ushumayela into oyamkelile, ushumayela emkhathini ukuthi uyakholwa, futhi uyakholwa ukuthi uKristu wafela wena, uyakholwa ukuthi ngabe kwafa wena, kwafa uKristu endaweni yakho, futhi wena unikelele impilo yakho kuKristu, futhi wena awusazi ukufa okunaphakade ngoba uKristu wakunqoba ukufa esiphambanweni. Therefore you proclaim ukufa kwakhe until he comes ngoba ulinde yena. Uma ungasindisiwe awukwazi ukuwasho lawa mazwi. Amen. So mawuparticipate ungasindisiwe wenza imokari ngokufa kuKristu. Udlala ngokufa kwakhe. Angiveze lento. uSathane uyazi ukuthi kunoNkulunkulu. Futhi akakuphiki lokho uSathane. uSathane uyazi ukuthi kunoKristu. Futhi akakuphiki lokho. Isitha esikhulu sikaSathane uKristu, ngoba uKristu wanqoba uSathane esiphambanweni.
So uKristu uSathane uma ecabanga ngoKristu noma ecabanga ngoNkulunkulu uyathuthumela but akakaze aphike ukuthi uNkulunkulu ukhona. So ithi lento uma uparticipate esidlweni senkosi ungasindisiwe awuhlukile noSathane owaziyo ukuthi uNkulunkulu ukhona owaziyo nokuthi uKristu wamnqobe kepha akathuthumeli because wena lento uyidla nje willingly yet uSathane namadimoni bayathuthumela mekukhulunywa ngoKristu. Wena inhliziyo yakho seyome ngalendlela so wajwayela ukuyenza lento ngenjwayelo ukuthi noma uparticipate udla uphuza kulento kungamele ube kuyona akuthi shu kuwena because awusamsaba uNkulunkulu ngandlela ukuthi lo Sathane okusebenzisayo othuthumelayo mebona uNkulunkulu noKristu wena usathuthumela usumjwayele ngaleyo ndlela uKristu. Nganizwa lento bazalwane. Therefore, ongasindisiwe odla lesi sitsha is going to be guilty ngokungahlukanisi igazi nomzimba kaKristu. Bese ufunda verse 28 ukuya verse 32 uyasho ukuthi kuzokwenzakalani ke. Now, kune judgment yabantu abangasindisiwe abadla esidlweni senkosi ngokungekho emthethweni unworthily. The same judgment applies to abantu abasindisiwe njengami nawe sizibiza sisindisiwe kepha singadli isidlo ngendlela eworthy and sizobona ukuthi ulenza kanjani iphutha wena osindisiwe oparticipate kwisidlo okumele uparticipate kusona kepha uparticipate unworthily. Judgment is also the same when, and we're going to see that. There's also a physical action. The physical action ukuthi bazonikeza lesitsha uzostart siyisitsha sinjalo bokunikeza lesasinkwa noma lama crackers ama cracker anjalo akawona umzimba kaKristu. It's a physical bread. It's a physical juice. Now abayenza ngejuice enziwe ngama-grapes abenzi icala. Abayephuza iwine elenziwe ngama-grapes abenzi icala because izwi lenkosi lithi this is a fruit of the vine. Iyazwakala bazalwane? Amen. Na ayithi kumele ube ni-experiment nithi namuhla siyenzeni nge-Coke kusasa siyenze nge-Fanta orange. No. It must be a fruit of the vine. Amen. Siyazwana bazalwane? Because it's specific. But isinkwa uKristu akekho specific ukuthi isinkwa. It's something isinkwa lesibese sibona isinkwa singenamvubelo. It can be ordinary bread, it can be a small loaf, it can be a big loaf, it can be ama-crackers angenamvubelo, whatever it is, but the cup is specific. It must be a fruit of the vine. Now that is physical. Ithini lento? Ithi le juice oyoyiphuza uphuza igazi likaKristu, uphuza ijuice erepresenta, esymbolizer, emele eyumfaniso wegazi lakhe akulona igazi lakhe. Amen. Kubalekile ukuthi siku-stress lokho because amanye amabandla njengamaKhatholika athi le wine liyaphenduka libe igazi lihlala linjalo nje akulona igazi asiwona amazimzim. Ebese liyaqhubeka izwi lenkosi lithi uma uyenza lento ufanele wazi ukuthi that's just ilogo lesinkwa simele umzimba kaKristu akuwona umzimba kaKristu. So mawudla uhlafuna engqondweni yakho ungathi uhlafuna umzimba kaKristu. Isithombe, it's a symbol. Ebese kuba ne-mental le ngiyafuna ukuthi uyithathe very serious. Funda verse 24 no verse 25. Verse 24. Yabonga yasihlephula yathi lokhu kungumzimba wami ohleshulelwe nina. Kwenzeni lokhu ukuba ningikhumbule. Kwenzeni lokhu ukuba ningikhumbule. Verse 25. 25.
Kanjalo yachabatha nendebe emuva kokudla kwakusihlwa yathi, le ndebe yisivumelwano esisha egazini lami. Kwenzeni lokhu ngezikhathi zonke eniphuza ngazo ukuba ningikhumbule. Verse 24, verse 25, uthi, this is about, ukhumbula ngani? Isiphi isitho somzimba noma i-organ yomzimba noma something yomzimba okhumbula ngayo, ukhumbula ngani? Break. Ngomqondo. So ithi lento, pay attention. Pay attention ukuthi uma uparticipate kule sidlo senkosi, ingqondo yakho iba kuphi. Na akakiyekeli nje ukuthi ingqondo yakho mayibe anywhere. No. Verse 24, and when he had given thanks, he broke it and said, this is my body. Now, ingqondo yakho ayemzimbeni kaKristu. Now, umzimba kaKristu, uma kuyiwa kule senzo sokufa nokuvuka kwakhe, think about everything umzimba wakhe owadlula kikona ukuze athi lesi sinkwa siwumzimba wami. Anizwa lento bazalwane. Anizwa. It's because thina sikhule manje in the 20th century abantu bangasaphanyekwe emthini. Sikhule manje abantu sebadutshulwa nje one time uyafa. La ube traumatized umuntu. Bengabulawa immediately njengathi sibulala abantu immediately. Bebamhlukumeza. Umzimba wakhe bekumele uze ubuhlungu, uhleshulwe, ushaywe, ophe. Yabona azaphelela amandla bamshaya umuntu azabe udaka. Ahluleke nokukhuluma, uyafuna ukukhuluma but umzimba wakhe awusanamandla. Anizwa lento bazalwane. So uKristu makathi this is remembrance, uthi ingqondo yakho yonke mayitravele emlandweni back in history ukuthi wadlulapha umzimba kaKristu ukuze wena namuhla uzibize ngomntwana kaKristu. Anizwa lento. Ingakho masiparticipate kulento, it's just simple, siyajaha nje, siyayithatha siyaphuza, siyayithatha siyadla, because ingqondo zethu azikho kuleyanto adlula kuyona umzimba wakhe. Ubusuku bonke eshayo, all night, non-stop, engashaywa ngemvubu nje, ubeshaywa nangento ethi enama hooks ukuthi mabamshaya inamathele enyameni yakhe bayidonsa inyama ihlephuka. Anizwa lento. Akusho mina, I'm not trying to be dramatic labazalwane. Ngizama ukukhomba izwi. uKristu uthi, this is my body, and when you partake, you proclaim my death. And when you take part of this and you drink this cup, it's in my blood. Khumbula igazi lakhe vele nje la chitheka. Alichithekanga igazi lakhe esiphambanweni. Lichitheke throughout endleleni ayesiphambanweni. Because beloku eshaywa lihlephuka igazi lakhe. So endleleni la ehambe khona all the way, awubuzi ukuthi uKristu wahamba phi, ngisho noma sofike ngasahambini awubuzi ukuthi uKristu wahamba phi, because uhamba ubona igazi yonke indawo. Wena wabona isilwane sishayiswe imoto ku freeway, ngaleya eshaya idonsa ilahle lapho, konke la idonsa khona uhamba kubona kunegazi yonke le ndawo until la the carcass is laying. Uyazi ukuthi la lenja ishayiswe lapha, kepha yahamba konke la imoto ziyihudula yonke le ndawo yaze yayophelela lapha. Ingqondo yakho kumele iye njalo ngoKristu. Igazi lakhe azange lavele laphalala esiphambanweni. Akusho mina, akusho uKristu. So when you partake in this thing, ingqondo yakho ikuphi? Seyikweletini zakho.
Ingqondo yakho ikuphi kule boss yakho kusasa uthi hey kusasa ngemsebenzini hey umphathi ingqondo yakho ithini yazi lo mfazi uyangihlupha le ndoda iyangihlupha ingqondo yakho ithini anginamali yenesfazi mawuparticipate esidlweni senkosi ingqondo yakho ingekho la isho khona you are participating unworthily because emkhathini intshumayelo enkulu lento yenzayo so mawushumayela ngenhliziyo ngengqondo ngomlomo ngezenzo every fiber kuwena kumele ibe njalo. Anizwa lento. Ingqondo yakho fanele ibe sekufeni kwakhe uma esekhuluma amazwi ogcina athi it is finished. Baba, esandleni sakho I present my life. Ingqondo yakho kumele ibe lapho. Because wena bekufanele ngabe wenze zonke umzimba wakho bekufanele uhleshulwe le torture bekufanele izwe yimina nawe sizitholele yona kepha yenzelwe yena so how dare you participate and your mind is everywhere? How dare you do that? Ebese iba ne spiritual element. That's a physical element, that's a mental element, bese kuba ne spiritual element. Kuhle futhi ngikhuluma nabantu abamnyama abaphila esikhathini ekuthiwa azibiyele emasisweni. Abantu abasindisiwe bamnyama bamukela uKristu njengenkosi nomsindisi kepha basashendeza nezinye izinto. Lento spiritually ithi lesikhathi uKristu eshaywa bekushaywa wena. Lesikhathi igazi likaKristu lichitheka bekuchitheka elakho. Lento ithi wena manje awushaywa awugwazwa awutorchariwa uhleli la esontweni uzoparticipate entweni kepha spiritually uyimbandakanya nalento beyenzeka you are also a participant kulento eyenzekalayo spiritually. Ufunda 1 Corinthians chapter 10 siku 1 Corinthians chapter 11 hamba ku 1 Corinthians chapter 10 asenza masinya sifunde masinya isikhathi sesambili 1 Corinthians chapter 10 funda verse 16 ukuya ku verse 18 verse 16 to 18. Verse 16 here, verse 18, Madonna. Verse 16. Isitsha sesibusiso esibusisayo asiyiyo inhlanganyelo yegazi likaKristu na. Isinkwa esisihlephulayo asisiyo inhlanganyelo yomzimba kaKristu na. Ngokuba isinkwa sisinye thina esibaningi singumzimba munye lokhu thina sonke sihlanganyela leso sinkwa sinye. Funda verse 18. Bhekani uIsrayeli ngokwenyama abadla imihlatshelo abasibo abahlanganyela nealtari na. Na angikulekelele I wish benginesikhathi sokuyichaza lento. Asiqale ngo verse 18. Lapho verse 16 no verse 17 ubuza lembuzo esingise siyithi it's rhetorical questions. Ubuza umbuzo ompendulo yakhona iobvious. Angithi yayizwa lento le mawubuza umbuzo umuntu makakuphendela athi obvious uthi leyo muntu kunjalo impela. Akunasidingo sokuthi ngize ngiyiphendule lento ngoba injalo impela. Uthi mawuparticipate kulesinkwa awuparticipate kulento kaKristu yini na? Impendulo ithini? Obvious. Ananizwa lento. So yayichaza ku verse 18. Uthi ku verse 18 ithini ngindwebela isithombe. Niyakhumbula nina Israel besithi maniletha emhlatshelo ulethe isilwane sakho ebese ubeka isandla ekhanda laleso silwane ebese umpristi enqamula umqolo no iqhoqhoqo leso silwane
ukubeka kwakho isandla uthi wena lesilwane sifa endaweni yakho ngabe kufa wena so lesi silwane sithatha indawo yakho. That's number 1. Okwesibili sesiphekiwe lesilwane sesiyadliwa ukudla kwakho kuleso silwane sithi uparticipate kwi-altari lesilwane sibulawele kuyona. Funda verse 18 man, funda verse 18. Anizwa lento. Verse 18. Bhekani uIsrayeli ngokwenyama. Abadla imhlatshelo abasibo abahlanganyela nealtari na. Izwa lento. Ithi lesikhathi badla bebangahlanganyeli nealtari yini na liphi altari la lesilwane esafela khona. Umpendulo ithini? Ithi obvious. So uverse 16 uthi obvious. Uverse 17 uthi obvious. Uverse 18 uthi obvious. Ithini lento kuwena? Ithi lento njengokuparticipate esidlweni senkosi namuhla wena uthi kithina sonke la endlini nasemkhathini nabaphathi bombuso emkhathini nasezulwini uthi wena lento engiyenzayo bengiyingxenye yayo esiphambanweni uKristu mefa njengoba uIsrael medla lenyama ubedla lenyama ngobe edla lento beyenzeka kwi-altari la lesilwane safela khona. Ijulile lento bazalwane. So awukwazi ukudla nje because umakhelwane wakho ohleli naye uzothi hawu why ukhaze ngadli kusho ukuthi unesono. Hayi why umamlohaba ngadli kusho ukuthi akasindisiwe. It's not about umakhelwane wakho, it's about wena noNkulunkulu nentshumayelo oyikhuluma emkhathini okumele ihambisane nenhliziyo yakho, nesenzo sakho, nengqondo yakho, nespirit sakho. Ngithe gcina ku verse 18 awufunda u verse 20 kuya ku verse 22. Verse 20. Kodwa ngithi lokho okuhlatshwa ngabezizwe bekuhlabela amadimoni kabakuhlabeli uNkulunkulu. Kepha angithandi ukuba nibe nenhlanganyelo namadimoni. 21. Ningesiphuze isitsha senkosi kanye nesitsha samadimoni. Ningehlanganyele itafula lenkosi kanye netafula lamadimoni. 22. Kumbe siyayivusela inkosi ulaka na. Na kulungile. Ayizwa lento uthi there are 2 tables. There are 2 altars. There are 2 tables. Awukwazi kuyoparticipate e-altari nasetafuleni lamadimoni bese uyabuza uparticipate etafuleni likaNkulunkulu. Awukwazi ukuthi namuhla bekuyisonto wena ngomgqibelo nangoKhisimusi benisekhaya nihlabela labeni bahlabelayo e-altari labo nihlanganyela nabo namadimoni abo bese uyabuya uzodla isidlo senkosi namuhla. Anizwa lento. Amen. Awukwazi ukuyoguqa emsamo wababusi basemkhathini izolo ufake neziphandle ufake konke nezintambo zakhona ezifakwayo yonke into ushise lempepho ebese uyabo uverse 22 uthi ingabe ustrong ngaleyo ndlela wena ukuthi ungavusela uNkulunkulu laka awumsaba uNkulunkulu ukuthi ungamvusela ulaka uhambe uyoparticipate kulela tafula bese uyabuza participate kuleli lake uvusa ulaka likaNkulunkulu. Lalela wenzela umfundisi lento awenzela umakhelwane wakho lento wenzela uNkulunkulu futhi ungalivusula na sibonile uverse 28 ukuya ku verse 32 i-judgment yabantu abaparticipate unworthy bengasindisiwe na i-judgment yabantu abaparticipate unworthy besindisiwe noma bethi basindisiwe. Uverse 28 ukuya ku verse 32 angeke sifunde ngesikhathi ithi ingaka abanye benu bahlale ba weak ni weak enyameni ni weak engqondweni ni weak emphefumulweni meni nenhlanhla
Uma ningenayo inhlanhla abanye benu bafile. So kunabazalwane abasindisiwe esesibangcwabile. Asibangcwabanga ngoba for any other reason, sibangcwabe ngoba they partook in the Lord's Supper in an unworthy manner. Bayenza nenjwayelo lento bamcika uNkulunkulu bavusa ulaka likaNkulunkulu, uNkulunkulu wathi come home. Masoyifunda ku verse 33 uthi uNkulunkulu ngimbizele ekhaya lowo muntu loyo ukuze angalahlwa nomhlaba because ngiyambona akafuna ukuhlukana nale altari lamanye abantu. Uhlanganisa le altar usindiswe ngempela but uhlanganisa le altari lam abuya I must bring him home or must bring her home. Ukubulala uNkulunkulu akajalo umethe uzokubulala ngempela. Unamba bani wena ufuna ukuvusa ulaka likaNkulunkulu ngoba awumsabi. Ukubulala uNkulunkulu. Ma uzodumisa uNkulunkulu ngoba usumjwayele. Futhi ujwayele ukuthi akwenzeki lutho uzokubulala. Angikusabisi kusho izwi 1 Corinthians chapter 11 kusho izwi. Uthi that's why abanye benu they are so weak. And ukuba weak akusho ukuthi mhlambe weak ngoba uphelela energy. No, sinezifo nemigulo. Odokotela bathi stress, odokotela bathi TB, odokotela bathi cancer. Bayinikeza amagama. Akusona leso sifo, isifo uNkulunkulu akushaya ngaso ukuthi ube weak because wena ungena etafuleni lakhe awufuni ukuhlukana nelinye itafula futhi. Mase umdine lokhu sokuthi lokhu kuyakukhuza ufuna ukukhuzeka, he calls you home. Shintsha ke mzalwane. Mangabe wena uyishaya ngapha uphinde uyishaye ngapha. Mhlambe bongazi ukuthi uvusa ulaka likaNkulunkulu. Shintsha. I-advice yami ithi ungaparticipate namuhla uze urepente. Because uyamnukela uNkulunkulu, usamnukela lempepho yayizolo useza la kuyena, uyamnukela umvusela ulaka. Okugcina ngenxa yesikhathi. Lento yesidlo senkosi it's sacred. I-holy, ingcwele, ithi uma uparticipate kuyona, participate ngobungcwele nobu-seriousness obuhambisana nobungcwele bakhona. Ithi uma ungakwenzi lokho uNkulunkulu is going to call you home hayi ngoba ekuzonda kepha ufuna ukuthi ungajajwa nabangasindisiwe. Kusho njalo uma ufunda ku verse 33 34 wehle njalo. Angi-illustrate kanje lento. Mhlambe ucrossa umgwaqo. Ingqondo yakho ila ikhona khona. Awuboni wena ingqondo yakho izulile. Uzocrossa u-freeway noma umgwaqo. Ubheke la uyakhona nengqondo yakho engekho. Kunemoto eza ngesivinini esikhulu lapha awuyiboni awuyizwa ngoba ingqondo yakho ila ikhona khona ebese kuba nomuntu okubukayo ukuthi yazini lo izomshayisa le moto izombulala ebese lo muntu uza egijima ethi uzokusindisa mefika lo muntu avele aqhilize uphwele ngale komgwaqo imoto imshayise afe asindisa wena uzojabula mhlakiwe emngcwabeni wakho uzoya emngcwabeni uthi usindise mina lo no izokushaya enhlizweni lento uzoya emngcwabeni wakho with thanksgiving not with excitement with thanksgiving because this person usindise wena ukuze wena uphile yena wanikela ngempilo yakhe awuyizwa lento so ithi lento uma participate kwi Lord's Supper you can just say I'm saved I'm going to heaven I'm born again angisazobona ukufa kufe umuntu efela wena
So mawuza esidlweni senkosi, come with holiness. This is sacred. Ingcwele lento enza kuyona. Ngaya kwenye inkonzo la eThekwini. Ngathola kudliwa isidlo senkosi, kwakhishwa ama-champagne, push, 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 kanje kuthelwa kudliwa kwenziwa njalo every Thursday. Isidlo sakhona sidliwa Thursday. Kwashaya ama-champagne, push, push, kumnandi nje kumnandi. This is sacred, kufe umuntu. Awuhlukile nomuntu oyemgcwabeni umuntu owafa esindisa wena, mawufike lapho wena upop i-champagne, push. This is holy. And when you participate, give it the seriousness it deserves. Let's pray.